Sanibonani nginibingelele kusayimina-ke udaka lwentabamlilo. Bafowethu nodadewethu. Kuyasinda, yazi kwezinye izikhathi izinto zivele zisinde. Hayi. Kodwa-ke into ithi asiklineni. Isikhathi sokuthi sikline lesi. Yilo umyalezo engithi angudlulise ukuthi isikhathi sokuthi asiklineni kungcolile. Buka ingqondo yakho, uzibuke wena. Uyeke ukubuka izinto ezingaphandle because nayo into esishaya kakhulu and ibuhlungu lento. Yazi iyangihlukumeza mina, ngazi ngendlela engihlukumeza ngayo bengingayinakile nami ukuthi ngihlukumeza kanje. Lento yokuthi sibhizi silwa izimpi thina, lezi zimpi esiyilwayo zisimoshela isikhathi. Zisimoshela isikhathi. Yabo yonke lezi zinto esizama ukuyilwa, yonke lento isimoshela isikhathi. Ufocusa kwena ngala ulwa izimpi ngala, ufocusa kwena awukwazi ukufocusa kwena ngokugcwele. Ake sizame lento yokufocusa kuthina ngokugcwele, siyeke ukudimanda. Sikhumbule ukuthi thina sikhule sicela. Siqhubeke nalento yokucela. Manje ngathi sesiyadimanda kakhulu, isystem isidonsele phambili kakhulu. Asike sibuyele kubuthina, sikwazi ukuba yithina lezi ayingane ezayihlonipha. Hayi lezi ngane thina sesamahlongandlebe nje, ingane siyadlobongela. Yonke into siyifuna ngenkani. Sisikhohliwe ukuthi ingane ikhule icela, ibicela ingane. Manje thina sesiyingane sicabanga ukuthi sesibadala sinelungelo. Bafowethu ngiyavuma umonakalo esiphila ngaphansi kwawo lo. Kodwa ake sizameni ngempela, sizame bafowethu ukuthi sikline ingqondo zethu. Asiyiklineni. Yabo lento yokuyiklina bafowethu ayikona ukuthi uyayihlanza lokhu kokuhlanza igazi kuphela. Asike sihlanze ingqondo, uhlanze umoya, uhlanze imizwa yakho. Yonke into ofanele uyihlanze. Iyona into edingakalayo ukuthi kumele sihlanze konke, sihlanze, sizihlanze. Ikona kuhlanzeka lokho okukhulunywa ngako ukuthi uyazihlanza. Bona konke umonakalo okuwena ngoba uyaphila. Yazi lo monakalo okuwena umonakalo osemhlabeni, lo mhlaba esiphila kuwona. Ukonakala kwethu ukonakala komhlaba. Masiklina nomhlaba uyaklineka. Ngoba masingayikho clean thina ayikho into ezoba clean. Masingayilungisi thina ayikho into ezolunga. Uma ungayilungisi wena ayikho into ezokulungela. Ungakhala uyephi. Yabona lo kwezinyanga angisayikhulumi mina nabathandazi bonke laba abadumile, zonke lezi ngeke sasebenza. Lezi zinto enizithembile. Lezi zinto zokukhedla nenza ini ngeke sasebenza. Isizini esiyakuyona ke leyo. Manje ningayibheki bafowethu, nizokhala. Ngoba isikhathi sokuthi manje zibhekeni. Zihlanzeni. Hlanza ingqondo. Yenza inhlambuluko nawe uqobo. Noma ungabhala ibhuku, yabona manje yabona istory futhi ungasibhala ngempela. Noma ungathatha ibhuku ubhale yonke into. Maye ngekho umuntu ozokhuluma nayo. Mina ke nguhlanya ngikhuluma ngedwa mina, ngeke ngiloko nginifihlela. Mina ngikhuluma ngedwa mina. Yabo lento yokukhuluma wedwa, I know ukuthi kusuke ngingakhulumi ngedwa. Kodwa lento yokukhuluma wedwa abantu babona ngathi uyahlanya. Hayi mina ngiyayenza. Self talk ngiphila ngayo. Iyangiphilisa futhi ukuthi ngizibone. Ngiyidiscussa ngiyijaje ngiyenze yonke into ngiyiphetule ngiyibhekise phezulu, ngiyibhekise phansi, ngiyibhekise eceleni, ngishonisele yonke into engiyiyona ngiyibeke obala ngoba vele ngiyimini. Wena ufanele uzindlala, uzodlala loba. Usabhizi nabantu abakujajayo. Kodwa kuyanamathela okunye abakujajayo.
ngoba manje ukujaji ukuthi ucasula ukuthi bakujaja ngobulima, bakujaji ngendlela okuyiyona le abayiboni lento abafanele ngabe bayayibona, bafuna ukubona le efuna ukubonwa yibona, vele bese kuyakucasula lokho. Vele kuyacasula kwakona lokho ukuthi umuntu acabanga ukuthi ahlule ukuthi yena akayiboni lento afanele ngabe uyibona wena, ufuna ukubona wena ngale ndlela afuna ukubona wena ngayo, and akubuke kwi-level ephansi. Kodwa-ke nje bafowethu asike siziklineni, asihlanzeni. Bukani iy'ngane ngaphandle, bukani iy'ngane ey'khulayo ey'ncane. Mina kubuhlungu ngihlala ney'ngane la ney'ngane zomakhelwane zivele zigcwale la egcekeni. Hey, kubuhlungu ngoba ngithayisa nazo, uyabona zi-empty iy'ngane. Abazali banjani banjani? Ezinye zaphaseka kabi mangiyi-confront ngoba zasezikhulile. Ngiyitshela lelo qiniso ukuthi hey sama-fuck up, nabazali bethu bama-fuck up. Asingaqhubeki nokuba ama-fuck up, sifeyilise lezi ngane. Buka iy'ngane esizalayo ukuthi zinjani, bese siya-complain, ziyi-product yethu thina, imiphumela yethu le, thina siwumoya, ziwumhlabathi. Uze ubone ukuthi umoya uhamba kanjani, ubona emhlabathini. Ithina-ke siwumona, lezi iy'ngane zethu zini, ziwumhlabathi. Siya-complain-a. Asilungiseni bafethu, asilungiseni. Zonakele lezi ngane ngenxa yethu, ukuthi izinto asiy'nakanga. Lento yokuthi izinto sodila nazo late, asisitholi isikhathi sokudila nazo izinto late. Usuke sekukuningi, uzodila nakho kanjani sekukuningi, izinto eseziwu-100. Asike siphozeni uma ukuthi kumele siphoze, or at least siyibhale phansi zonke lezi zinto khona sizokwazi ukudila nazo. Yabona laba bama-journal bayayisiza, labantu ababhala ama-journal kuyabasiza ngempela. Kuyasiza ukubhala yonke into, uyibhale phansi khona uzokwazi ukutrack ukuthi okay, la ngihluleka la ngiyala, la ngiyala, la ngiyala. Bafowethu hayi, angingayi kakhulu, angithandi nami ukwenza amavidiyo amade. Kodwa-ke nje bafowethu ngithi nje ake sisukumeni ngempela, sizisukumele. Umuntu uzisukumele wena. Buka umonakalo, umonakalo okuthini, umonakalo osezweni, osemhlabeni. Leli zwe leli kwakumele, lo mhlaba kwakumele ithina efanele siwuprotect, ithina bavikeli bawo. Siwuvikela kanjani? Ngokwenza izinto ey'right. Wena uyayazi into e-right, musukubheka, awubheki omunye umuntu uthi enza into e-right, wena enza into e-right, ukukhohlwa abangenzi into e-right, uphume futhi kubona abantu abangenzi into e-right. Ngoba labo bantu ibona laba abakubambezelayo, bayakubambezela, ngeke bakuvimbe. Wena uyibambezela ngabo ngokubanaka. Ngoba ngalesi sikhathi yabona thina sesimosha isikhathi esiningi lo se-accommodate abantu abangakwazi ukusi-accommodate. Abakwazi, thina esikwazi ukuba-accommodate, bona abakwazi, abasoze futhi. Ngenxa yokuthi sesibajwayele, sesiphile nabo isikhathi eside bese sicabanga ukuthi bayakwazi ukusi-accommodate. No, ithina saba-accommodateayo. Phumani ebantwini abangakwazi ukuni-accommodate. Nina nonibathwala. Abantu abangakwazi ukuthwala, abuke manje isikhathi sokuthi uphume uyeke ukuthwala abantu, uzithwale wena. Ngoba ulokhu uthwalana nabantu awuzithwali wena, uzithwala nini wena? Ingakho-ke izinto zingalungi ngoba fanele manje ukuzithwale wena, eyakho imithwalo ongasiyona yakho uyibeke phansi, ngoba nale eyakho imithwalo fanele uyibeke phansi nayo. Akuyona imithwalo fanele uhlezi uyithwele. Ngiyanicela-ke bafowethu ngempela ukuthi ake sizisukumele ngempela, sizenze izinto. Ngoba manje yonke lento, le system esiphila ngaphansi kwayo, siphiliswa ngaphansi kwemsangano nje. Kodwa-ke hayi, kukunina-ke bafowethu, kukuthina umuntu ngayedwa. Lento iqala kumuntu ngayedwa. Yabo lento okuthiwa i-spirituality into yomuntu ngawedwa, into kamoya. Umoya unomoya wakho wena uqobo. Uwena oxhumana nomoya wakho, akekho omunye umuntu oxhumana nomoya wakho. Uwena nomoya wakho. Yena into efanele ingene engqondweni zakho, yakho leyo nto, ukuthi wena nomoya wakho. Inkolo iyona le esenza ukuthi eyasilimaza. Inkolo ithini? Hlanganyela nabanye. Uhlanganyela nabanye kwenziwani? Ngoba uhlanganyelana nabantu abayaziyo ukuthi umoya okhulumayo, umoya wabo nabo
nimoya munye. Angithi nezwe lento ukuthi noma ningahlangana nibabili nibathathe kodwa maninjani manimoya. Thina siyahlanganela nje sesihlanganele kuba abaningi nje kuphela. Asikho moya munye. Ingakho izinto zonakele. Kona abantu bake bahlangana ngibabonile mina ngibona into eziningi ngizibonile. Ayikho into engiyijabulela ngaleyo njengaleyo nto mina izinto eziningi ngizibonile. Babonile mina abantu behlangene ngeqiniso, abantu behlangene umoya ubahlanganisile, abantu beyenza into bephila abantu izinto ziqonda. Kodwa ngokuthi ke i-system iyenza sure ukuthi divide to conquer, and si-divided. Simahlapha yabona wena owazi amasimba omthini siyinhlakanhlaka nje sihlakazekile. Okunye kubhekele, okunye kushonele, kusaphazekile nje. Yini leyo indlela yesitha, divide to conquer, iyahlukanisa. Kuhlukaniswa inhloko nesixhanti, kuhlukaniswa nje kuhlukanisiwe, okunye kule. Qoqani bafowethu, ziqoqeni. Akusisebenzeli lento yokuhlaphazeka, wena ule wena ubhutisa omaningi. Wena utholakala lapha ya wena uMiss Banibani wena everywhere, ubumnandi abukho ungekho wena. Hayi bo bafethu, ziqoqeni bafethu. Anginijaji ke mina, angijajani kodwa iqiniso leli iqiniso ke mina ngiyalikhuluma. Angijaji umuntu. Ngiyijaji impela, ngiyajaja. Lokho kodwa kukona ukujaja, lokho yiqiniso. Nina senabalekela ngisho iqiniso lithi umuntu niyajajwa. Uthi umuntu uyangijaja. Iqiniso leli. Mawufila kanjalo ingoba wena awuyiqoqi, ziqoqeni bafowethu. Asikeni yabo ngoba ngendlela esihlakazeke ngakhona kumele siyiqoqile. Siyiqoqeni bafethu, asiyiqoqeni ngempela. Ya, wona myalezo nje lo nginawo ukuthi bafethu asiyiqoqeni. Umonakalo mkhulu. And wenzeka sibhekile and into eyimbangela yalokho masiyibona into sithi hayi sizodila nayo later nini. Zizobe sezingaki later lezi zinto esidila nazo. Seziningi. And zonke zibalekile and zonke ziyakuphazamisa. Zithatha umdlandla wakho, umdlandla uwodwa, zingaki izinto odila nazo ngesikhathi esisodwa. Eziwumthwalo, angikhulumi ngezinto ofuna ukuzenza, imithwalo ngoba manje uhamba nemithwalo. Ulibofuze lolu uhamba nalo bathi DNA luwumthwalo lulodwa, cabanga. Wena usabhizi kodwa usanemithwalo ukuthi yabona ziningi izinto ezikuwarisha esengqondweni yakho, ubhizi ke yabona uyiwarisha ukuthi obani bathini, yonke leyo nto lemsangano nje ukuthi wena ujabulela ukuthi wena ugxibho bani, ungcono kunobani, wena wenza kangcono yonke leyo nto le ayisizi. Usayithwesa omunye umthwalo ubuvela uthwele umthwalo okulibofizo lakho ku-DNA yakho. Lezi ngqondo eziwu-3 zakho fanele uyi-align-ile. Kumele uyilaphile ngayo yonke indlela. Yabona bafethu, nayo into esingazange safundiswa yona ukuthi isisu, inkaba iyona ngqondo yokuqala leyo. Uconnecta ngani? Yabona nje wonke umuntu njengamanje ngisho noma uyizwa le video la uyoyizwa khona uphuza isisu sakho. Isisu sakho masingekho normally ayikho into ezolunga. Ulungisa isisu kuqala, indlela odla ngayo ke. Lento isibuyelana ukuthi udla kanjani, uphefumula kanjani, umoya ongenayo esiswini, because iyona into esibulawe ngayo le singayinakile. Izingane zethu siyifidane, zidlane, sidlisa yonke into bese expect zihambe esikoleni zibuye ziphase. Zidla yonke into, ama-parasite yabona lento kuthiwa iyikelemu bafethu niyithatha kancane. Le nto okuthiwa iyikelemu, lezi iyikelemu umonakalo eziwenzayo emzimbeni, ama-parasites. Yabona amagama lawa siwathatha kancane bafethu, lezi zinto ziyawenza umonakalo. Ukudla esikudlayo bafethu kuwupoison. Ukudla kahle kahle ikona okulapha umzimba. Yabo le medicine le, amaphilisi la abasebenzisa wona upoison kwayiwona. Kahle kahle into elapha umzimba ukudla. Into yokuqala nje elapha umzimba womuntu ukudla akudlayo. Into oyifakayo kuwena ufana njengemoto.
Yabo nje iy'moto eziningi ngeke uyithathe imoto kapetrol ifake udizili. Uyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Kodwa thina emzimbeni wethu sifake izinto engafanele siy'fake. Asinendaba, imizimba yethu asinendaba nazo, but izinto, lento isibuyela kulento ukuthi izinto kwakumele sizisebenzise sithande abantu. Zithande wena, hhayi izinto. Thina sithanda izinto ngaphezu kokuthanda thina. Ngingakhuluma kushona ilanga bafowethu, kodwa-ke mhlampe ngophinde ngiyenze enye ividiyo uma ngithola isikhathi, angazi. Noma ngichophe yona le, ngiyenze ibe yinde ngiyishophe, kodwa-ke ake ngime la. Ngithi bafethu, qaphelani izinto eniyidlayo. Manje oDisemba ngiyanibuka nje nidla yonke into, abanye badakwa kusukela ekuseni kuyoshona ilanga. Fidani, ufida wona. Usafida wona lama-parasite lawo. Nina bafethu nina la angazi ngachaza kanjani. Senama-robot vele yazi sengiyabona engathi sesi-late. Yabo lento yokuthi nizo-digitalize engathi i-scam kahle kahle. Sebeveli sebeqedile ngani. Hhayi kuwesi kulaba abajovele i-COVID. Hhayi kuwesi bafethu, angisho ukuthini, kodwa nje ngibona umonakalo osuwenzekile vele ukuthi umonakalo usungaka. Yazi thina nathi sitshela ukuthi siyayibona izinto, hey konakele kwathina besi-fucked sicindezelwa. Yibona-ke laba abala eduze ukuthi nini ningama-agent-ke. Laba abala eduze kwethi yibona ama-agent amakhulu. Benza sure ukuthi kwathina siyibone into efanele siyibone. Bayasicindezela. Ngayo yonke indlela siyacindezeleka. Ngempela mina bangicindezelile, ngiyavuma. Hhayi bangicindezelile. Ngoba nami ngifocus kubona, ngilwa lezi zimpi engazi ukuthi hey bafethu ibuti izipho azilwayo. Hey. Hhayi bafowethu, hhayi siyazilwa izimpi. Sizilwa izimpi, izimpi ezingapheli. Kodwa sengiya-understand manje ukuthi why umuntu elwa lezi zimpi kangaka. Mina into ezokutshela yona ukuthi soloko impilo yadalwa njengoba uphilo wawukhona kwasekuqaleni namanje usakhona. Yingakho usakhona, ingakho fanele ulwe, ukhumbule kahle kahle, fanele sikhumbule ukuthi singobani. Khumbulani bafowethu, ngiyanicela-ke nikhumbule, nikwazi ukuziqoqa. Le mpilo esiyiphilayo kuyona le mpilo efanele ngabe siyayiphila, siphilisa impilo esidukisa, esifaka ehlathini, esidistroya, siyidistroya thina. Ngoba bakwazi ukusidistroya, bahlulekile ukusidistroya, base bebona ukuthi no, indlela yokuthi bayidistroye asibenze bona, bayidistroye. Abazithandi bona, bathanda izinto bafethu. Zithandeni, zithande wena, uzinakekele wena. Izinto uzisebenzisa izinto mase ukusebenzisa wena. Nina nisebenzisa nina. Ngithanda izinto. Ya, hey, udaba lento abamlilo lelo bafethu. Umpongo-ke lo bafethu. Mina ngumpongo mina. uNonkosi Shwabade. And kubalekile bafethu ukuthi sikhumbule ilineage yethu ne-bloodline. Mina ngiyayi-honorisha-ke mina yami i-bloodline, ilineage yami. Njengoba sihamba nje sonke sinama-element angafani, sidalwe ngendlela engafani. Fanele uyiqonde wena ukuthi wena uhlobo luni lomuntu. Akekho umuntu ozokutshela ukuthi uyini. Mina ngikutshele nje, ungayididisa nje lokhu uyibuza wena ozaziyo. Akekho umuntu okwaziyo. Bayafanisela nje abanye abantu bese bekukhumbuza ukuthi kahle kuhle uzikhumbule, ngoba wonke umuntu ngempela uhlukile. Uzohamba uzogcina usuwenza izinto, ingakho singakwazi ukuya phambili. Senza izinto zabanye abantu, asizikhumbuli thina. Zikhumbuleni bafowethu, zikhumbuleni. Ayikho enye indlela. Khumbulani imvelaphi yenu ukuthi ningobani. Ningathuswa abantu uma bekhuluma bethi niyilwane, niyini. Sonke siyilwane kahle kahle, iningi lethu. Mina-ke nje angisabi ngoba ngiyabazi ubulwane engiyibona. Ngisenyameni ngumuntu but i-origin yami ngiyayazi. Angisabi futhi ngayo. Ungangibuza ungayazi yakho, ikuthuse yakho. Mina ayikho into engithusayo ngoba ngiyazazi. Ngisho ungangikhombisana angisathuki ngoba ngiyazazi i-origin yami. Zikhumbuleni-ke bafowethu, niziqoqe. Ukuthula engqondweni, ingqondo ibalulekile ukuthi ibe nokuthula.
Nalento yomusa abanye benu sinenzela izinto ngoba suke sinenzele umusa bese nicabanga ukuthi ngathi kuphoqelekile ukuthi sinenzele. Akekho umuntu okuphoqelekile futhi nawe ungayinikezi umthwalo. Akekho umuntu ophoqelekile ukuthi umenzele into. Usuke umenzele umusa. U-extend isandla lento ukuthi ulula isandla. Uyabona bafethu abantu abalaleli. Umuntu uma ngabe ukhuluma naye engalaleli phuma kuyena. Because iyona lento esicindezelayo esilimazayo. Uyilimaza wena ngoba lokhu ufuna ukwenza abantu balala. Umuntu mengalaleli phuma akuyena umuntu ofanele ukhulume naye loyo. Akakuzwa wena ngoba vele ulimo olukhulumayo ilanguage oyikhulumayo akayizwa. Thina sicabanga ukuthi ngoba sikhuluma ulimi elilodwa ngesikhathi kwesinye isikhathi umuntu uyakuzwa. No, kuyenza ukuthi umuntu ukhulume naye ukuthi into oyikhuluma kuyena ayifinyeleli kuyena ngoba vele amakhodi. Uxakeke wena uxabane nomuntu umtshela into eyodwa ka100 kanti no vele ayifiki lento kuyena. Ziningi lezi zinto bafethu ngithi ngiyayeka kodwa ke kuyazibedi kakhulu le video. Hayi abantu abaphila abantu abaphume ngaphansi kwengcindezi. Phumani ngaphansi kwengcindezi lona icindezela ngezinto ezingekho. Zithandeni, zinakekeleni, niyeke ukuthanda izinto. Nisebenzi izinto efanele isetshenziswe. Hayi wena uyisebenzise wena. Usacrifice wena izinto ofanele uyisacrifice. Kanti uyisebenzelani? Nisebenzela izinto enifuna ukuzenza amagugu nje. Nina niravazi. Anizelanga lezi zinto enizele la emhlabeni kahle kahle. Nizele ukuzodlala indima yenu nina le kufanele nidlale. And futhi lento efanele niyazi ukuthi kuningi esiqiliwe labantu ukuthiwa babezomayina igolide. Igolide akulona leli golide nicabanga ukuthi lona nibona izinto yonke into iyakhandwa la simulation ukuthi ucabanga enye into kanti ulahlekile. Labantu into ababezoyithanda wena umuntu uyi-energy conductor. So i-energy conductor wena umuntu iba yigolide iwukhaya wena uconnecta down emhlabathini uconnecte kwi-center yomhlaba kwi-light core gold le abayimbayo underground njengoba sebeyimba ayingamele ukuthi imbiwe leli golide kwaconnectwa kulona kodwa ngokuthi abantu badukisiwe liyambiwa njengoba limbiwa kuyonakala ngoba ubona izinto yishintsha njengoba kwenziwa izinto ongafanele ngabe zenziwa ngenxa yokuthi ukudukiswa abantu ucabanga ukuthi leli golide uzolenzana leli golide usulistokile laliningi lapha liyakulapha liyakuphilisa likwenza uphile forever likwenza ubona izinto ezingale liyakugqilaza ngoba kwangamele libe njalo thina siyakwazi ukuliconducta lelo golide lelo labantu kwebafika bazoshintsha ama-DNA yabantu ngenxa yokuthi benzani baharvesta lona basale harvesta ke namanje njengoba besidukisile nje i-energy yakho mayiphakama wena iyaphakama nje bona bayaharvesta ilona golide abalithathayo i-energy kuwena emzimbeni wena njengoba uphila ngokusaba ngokuyingabaza bayayithatha le energy yakho bayayisebenzisa ukuthi bayenzani uthandaze ngaphandle wena bafike bathatha i-energy ile energy oyikhiphayo. Qhubekani bafethu nenze izinto eningazi nizenzelani yonke into yenze ngokwazi kwakho ngokuyiqonda ungalandeli abantu lento okulandela abantu into ongayazi ukuthi yapi kuningi ukudukisa esidukiswe kona.